Indida kushayisana izimoto emgwaqeni omkhulu onguthelawayeka uN3. Mbukeli welethu kuhle endlala sikwemukele futhi. Selokhu zande njalo izibalo zembono eyahlukahlukene yabantu mayelana nengozi eyenzeke emgwaqeni onguthelawayeka uN3 eHowick. Kulandela ngevidiyo yengozi eyenzeke kuwo lo mgwaqo onguthelawayeka uN3 ebonakale isabalala ezinkundleni zokuxhumana ebikhombisa ukulimala kakhulu kwezimoto kanye nabantu kule ndawo yesigameko. Yize-ke noma bezimo esiphuthumayo kanye nabaphoyisa bethe imbangela yale ngozi ayikacaci kahle, kodwa amaphoyisa asenza uphenyo. Nanku umfanekiso ogciniwe. Mbukeli welethu kuhle endlala, ungakulibali ukusubscribe ukuze uzithole nangokuzayo.